Hello. Kwenze njani? Anti uma kafuni sebish. Uyayijabulisa. Tani hambani. Uma uzosithisa nje. Oh. Ile inkinga. So senze njani? Asenze into yodwa. Asambe nisocela uma wakho simcele sithi please. Sithini ke mayethi chana. Sobe sesimthembisa ke ukuthi sohamba sibamba umuntu omdala isandla. Noma ngabe kuthiwa kugcwele kangakanani. Angeke. Angithi angeke nize nibaleke. Cha. Nizoyiphatha kahle ni behave laphana. Emva kalokho uzovuma ke. Uzohamba nathi wena? Of course ngizoza. Bonke inkosi, ibonke inkosi, ibonke. Yay! Awu buhleli lana ufundisa. Yeah. Mengithola nje isikhathi ngiyahlala ngifunde. Ubafundise kahle yazi. Eqinisweni nje wena yazi ungabe uthisha phela. Usho ukuthini? Ini ngikuphathe kabini. Ngani? Ngoba phela nendlela uMonica akuphathe ngayo nje yazi. Lapha yana phambi kwagogo. Usakhumbula? Ukubonile nawe lokho. Kodwa kubuye ngathi usisi akakubonanga. Ya, usuphumile. Uphumile. Vikrant. Ngicela uzwe nocingo loluvela esibhedlela. Nina nobabili dlalani. Mina nje ngiyabuya manje ngalo. Yebo. Ngizobe sengilapho nje emini. Wena nje bulungisa amaphepha. Sekuyitheni yami ke letha lana sekuyitheni yami. Arian. Yini ngempela lena nina nobabili? Aningakaxubha ningakagezi kodwa nje senizodlala indaba. Vikrant ibuka lana. Hey, ungambizi umalume wakho. Hamba niyogeza. Asambeni. Vikrant tshela umana phela. Vikrant. Hayi uma wena uqinisile nina. Hambani niyoxupha. Hambani. Nomalume nawe uyavuma. Wozani asambeni. Asamba. Awusayeli umngane wethu. Ini
Akasayena umngane wenu. Yini yona leyo? Vikrandi. Uyazi phela bekufuna usunani. Uthi nje mina selokhu ngashada ave sengiyitshela sengiyabaziba. Uthi nje sengihlezi mina ngixolozele nomyeni wami angisayi kubona. Kodwa uqinisile yazi phela nje selokhu ngashada angaze mina ngiyikhiphe noma ngaba bangani bami noma okholic bami. Ngihlezi nje ngila ekhaya. Hawu Vikrandi. Uyazi phela nami ngiyafisa nje ukuphuma ngishawa umoya nabangani bami. Siphuze nje noma ikhofi sibe nobumnandi. Ngingahamba? Ungahamba ngakuvimbela nje. Hawu ayi kanjalo. Ngiyabuza nje ukuthi mangihamba ngeke yini kube inkinga la ekhaya. Amanga nje yiwona enza inkinga la ekhaya. Futhi nje wena usuyibonile ke imphumela yawo. Unjani auntie indaba kwenze njani? Ngikahle. Wow. Ngiyabonga ukuthi ungamukele kamnandi kangaka. Kufana nakuqala. Kuhle. Hayi phela namhlanje ekseni bengidlala noAtav noAria. Kodwa ke manje ngisawubona abangani bami. That's good. Uyeza esibhedlela noma cha? Hayi ngizofika ntambama. Ayikho inkinga. Kuyangijabulisa ukukubona ujabule kanjena. Ufana nakuqala. Akunankinga noma ungakweqa ukuya esibhedlela ungayi namhlanje. Ayawukho nje umsebenzi enginingi enginawo namhlanje. Usada phela bengifonelile. Konke sekulungile. Ulithokozela ilanga lakho. Kuzongijabulisa mina lokho. Ukuthi nje vele wonke umuntu useyazi manje ukuthi uMonica ukhulelwe. Ngakho ke ayisekho into ethusayo manje. Into esekuyiyona nje eselile imfihlo manje. Leli bhommela aqhuma kuzonuka. Kodwa indaba vele ngikhathazeke ngokuqhuma kwaleli bhomu. Yini ngempela? Usho kahle. Kuhle. Mama. Ma. Auntie? Onjani? Uvikrandi uhambile uyobona abangani bakhe. Ngisangitshele. Hawu. Esikhaleni nje. Yeah. Mama. Hi. Ayibo. Hawu yini auntie? Ayibo yazi nje indlela ongibingelele ngayo. Bengazi nje umngane wami wakudala wase college. Ngingahlala la kancane. Ayibo hlala phansi. Indaba unesizungini uVinkranda akekho lana. Ukuthi nje uVikrandi usayikhiphile nabangani bakhe. Ukusho nje iqiniso. Kade yazi nami ngagcina ukuyikhipha nabangani bami. Ayibo lokho kuyenzeka. Nami nje phela sekuneminyaka ngempela ngagcina ukukhuluma nabangani bami. Kunoyedwa nje kuphela wase college engisakhuluma naye selokho ngashada nje lutho. Lokho wabopha ifindo. Noma lumo Mohani? Yeah. Nkosi yami. Usho ukuthi wena ubophekile nje kumalume? Yebo. Usho ukuthini kunjalo? Indaba ngibukeki yini mina kanjalo? Ayi kanjalo. Ukuthi nje wow. Ngitshele phela wena wamthola kanjani? Ngiyacela mongena inkinga, ngicela ungixoxele indaba yakho yothando. Yabo Mohani wayebaba. Monica, ungalinge ngempela umtshele uMohani yonke nje lento ngoba uzocasuka ngempela. Ayibo auntie. Phezulu kwalokho ayimfana wayekwazi ukungigoqa ngikutshele. Kodwa futhi namanje usakwenza. Yazi ngaleso sikhathi
Wayesegroupini nje yama lecture yabona. Kwakuthi nje into mesingayi-understand kahle awuyena wayekwazi ukusichazela kahle nje. Wayivele ke ngichaza nje ngaleso sikhathi. Ngiqala nje kumbona wangithama. Kwase Uyabona nje ecollege ngikutshela kwakunendawo nje esasihlangana kuyona. Kwakuthi nje yonke igroup eyisethi isikhathi sihlangane khona ngesikhathi esisodwa. Kodwa ke ngolunye usuku ngatshela laba abanye ukuthi bangayi ukuze phela ngikwazi ukulalela uMohane efundisa. Wangibuza ke ukuthi bapha abanye. Ngamtshela mina ukuthi hayi cha. Akekho ufikile. Ngathi qala ufundise. Ngikutshele ke ngase ngiyibone sengifundisa impilo yami yonke. that is so sweet Ankita. Uyazi nobabili intalelweni nje. Qhubeka ke. Emva kwalokho ke wavele wangazi ukuthi athini. Wafetani wama nje wangiqolozela wangazi ukuthi ngempela akathini ke manje. Angizwa. Manje ini phela ke sathandana sashada nje saba nezingane ezimbili. Kwaphela kanjalo ke nje istory sothando lwethu. Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly Zizonke Isisonke Dear Signature 169.